Uyahlanta nje. Kani nje. Hayi ba uze nazo uze nazo ngizokuthiwa khona i-boyfriend noma i-o noma yini. Ehhe, lalela ngisekuxoxela. Ugaye ungishiyile ku Facebook. Isenazo. Hayi lalela. Ngishaya ama-lips. Ayiwe. Amehlo. Ayi wena. Amehlo green. Yes, la ngathi awubelungu. Hayi. Hayi bakushaya isilwane nje amehlo. Hey. Ngizohlangana naye ke namhlanje. Kanjani? Ngapha. Ke wemnge. Mhlawumbe lona usezomyekisa ngisho nojuba-ke manje. Hayi, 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 ngiyakuzwa nge. Ikhona indaba zo-Facebook nani nani lezi zinto ey'fika manje zini. Ngikhona kahle. Phela usebenzisa isithombe. Lalela. Ngiyobona. Ngiyise nge. Ngiyachazela ukhaya. Uyakwazi nje angidisappoint you. Hamba, Uthi hambe uzobuya naye ephila. Hawu. Hayi. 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 Hayi yonke ngibona Facebook le. Hayi mhlawumbe iyadlula. Hayi mhlawumbe iyadlula le. Hayi. Wena lo ngibona Facebook. Yonke ngibona Facebook le. Hayi mhlawumbe iyadlula. Dlula phela. Hayi. Hayi Facebook. Hayi Thixo. Oh my God. Hey! Apha ama-lips chomi. Chomi. Hayi ubushile. Ubushile. Uyena lo mnge. Ngeke. Uyena. Hayi. Sala ke. Hayibo.